Kuleso ntaba. Mntanasezansi ngiyababingelela bonke abakithi eMantungweni nina bakaMzilikazi kaMashobana utaba ayihlangani abantu behlangana kuhlangene inkaba emnyama nemhlophe intaba yagobhoza izingazi zamadoda iziziba zegwazabheja zabomvu kwamudla luhlaza umalizi kumaqadasi Umudla wamfeli walisi kokepteni kumankisimani inhlikinhlikana yenhlinini yebhideli mathetha liqhobozela isigonyela ezwa kumantantisi lasobozela usibeko ezwa kuba ngwaketsi lamuklamuhla umuhahla ezwa kuba urutsi kukhona okusina kukujeqeza ezintabeni umlilo wequbulu languka izinkalo zonkana uthungwe ngamahla wahelwa amazansi kwaze kwathakiza umncumbatha kakhulu wathi yobe wona sendinaneni ayibamba umthetho wona kamashobana Inkosi yakithi endinaneni leyo inkosi uMzilikazi kaMashobana ngisemantungweni namhlanje ngizochaza nje kafushane nje ngesibongo sakwaPhukwana nina beqhawe okuyisibongo esiphuma emantungweni ngabakwethu impela abakwaPhukwana esibathola esifundazweni sase-Eastern Cape nina bezulu eliphezulu sizokhumbula ukuthi eminyakeni edlule kwakukhona ubaba umthuthuzeli wakhona kwaPhukwana wayengumculi wejezi eshaya into enenkosi phakathi ehambela namazwe aphesheya nina beqhawe wagcina eshonele phesheya eNgilandi ubaba uMthuthuzeli wakwaPhukwana nina beqhawe oPhukwana bangaba kwaKhumalo nina bezulu eliphezulu sibathole Eastern Cape nina beqhawe uPhukwana lona okwaqanjwa ngaye isibongo wayenomfowabo uTshangana naye oseyisibongo njengamanje nina beqhawe sibathola endaweni ebizwa ngokuthi kuseMdletsheni khona Eastern Cape nina beqhawe nina bezulu eliphezulu abakwaphukwana laba nina beqhawe banobukhosi babo khona emdletsheni lena etsomo nina beqhawe ophukwana banobukhosi babo bese nabo ke abakwatshangana nabo banobukhosi babo ngaphesheya komfula itsojana okusho ukuthi bahlukaniswa yiwona ke umfula itsojana utshangana ubusela ngaphesheya endaweni okuthiwa iseqombolo bese ke nganeno ke kubuse ke abantu bakwaphukwana umuntu ke nomfowabo ke uphukwana notshangana nabeqhawe bangabesende ke likamdletshe kalanga wakwakhumalo nina beqhawe umdletshe ke kalanga wakwakhumalo baningi ke abantu abadabulayo baningi abantu abaphuma esendeni lakhe nina bezulu eliphezulu singabala sona ke isibongo sakwaphukwana sibale bona abakwatshangana sibale omacozoma nina beqhawe sibale ke osijemulana nabo bangabesende likamdletshe kalanga wakwakhumalo sibale ojemulana nina beqhawe esibathola lena elisuthu sibe sibathole futhi nako Bloom koqwaqwa kophutha litshaba ko Harry Smith kanye nje nazo zonke nje indawo ezakhele zona lezo indawo esengiyishilo nina beqhawe sibale futhi nesibongo sakwaManzana abakwakhumalo labo nina beqhawe sibale abakwamvambi baningi impela sibale ke abakwaphenduka nina beqhawe sibale ke usobhuza hayi usobhuza wakwadlamini nina beqhawe sibale ke omgoqi nabo bangaba kwakhumalo sibale omakhabeni bangaba kwakhumalo sibathole Eastern Cape ke bonke labo nina beqhawe sibale ke ungwane ungwane ongeyena ke owakwahlongwane nina beqhawe sibale ke undlovu undlovu ongeyena ugatsheni nina beqhawe nina bezulu eliphezulu sibaleke usobekwa nina beqhawe sibaleke ojini sibaleke nezinye ke ibongo ondlungwana nina beqhawe sibaleke okhamtheni nina bezulu eliphezulu ziningi impela otshingelane otshumsila kanye nezinye izibongo abantu bakithi labo emantungweni sibathola lena ke ebethe chithisaka esifundazweni sase-Eastern Cape nina beqhawe abakwaphukwana banobukhosi babo emdletsheni endaweni yasetsomo babusa bekanye ke nabakwatshangana utshangana ke nopukwana kuthiwa kwabe ke kungumuntu kuyinsizwa ke nomfowabo nina beqhawe baphile ke amantungwa baphile abakalobhengula wamawaba amawaba engawasey'inkondeni naselangeni usigubudu silizulu usibekela amathale emkhonto kithi emhlahlandlela unxeba lisembo lisembolisane ungwalongwalo kamashobana ungwalongwalo usemazibukweni inkosi yakithi kwabulawayo leyo inkosi ulobhengula kamzilikazi niphile mantunga.